Kusekude lapho esiyakhona. Nakuba sesifika lapho esiyakhona, uzungalibali imuva lalapho esisuka khona. Bengicela ningitholele iselula ngixhumane nomdala. Bengicela kule selula ningitholele amasentshana ngixhumane nomdala. Impilo ayihlangani, umhlaba uyangihlamuka, ithemba lingiphelele. Hhayi, iningi indaba ebengisafuna ukuyixoxa nomdala. Akayizwa imithandazo yami, ngiyacabanga iminingi. Uma ngimshayela iselula uzoyiphendula, abone khona okuphuthumayo emhlabeni. Sawubona mdala. Impilo ayihlangani, umhlaba uyangihlamuka, ithemba lingiphelele. Selokhu wathotha ubaba ezweni, akabuyi nangephupho. Sawubona mdala. Bengicela ungizwe lapha. Uthemba selingiphelele kanti futhi namandla angisenawo. Odade sebegxile shi ey'nkambeni kaFaro kanti nabafowethu sebegxile shi ezidakamizweni. Isalukazi sesihlala isikhala ukusa ubusuku nemini. Ikati kulele ezinye iy'ndonga ziyawa. Ngivuka njalo kusempondo zankomo ngithi ngiyozama imizamo ayihlangani. Nasemthandazweni ngiguqa ubusuku nemini, ngizwe bethi kanjena uma ngihlala ngilamba ngikukhuleka uzongiphendula. Awuyiphendulwanga, ngikushayela lolu cingo ngiyacabanga uzongiphendula, kusankulumo mpendulwano-ke manje. Ithemba selingiphelele, bonke ekhaya babheke mina. Abafowethu ngibakhuza njalo ngithi yekeni le nto, athi vele sukani nani nizalele ekhaya komalume. Sengiphelele ithemba kanti namandla angisenawo. Isalukazi sithi mhlasimbe umdali maye ngithatha mntanami sengithembe wena. Sawubona mdali. Bengicela uphendule le mithandazo yami ngoba njalo uma ngiguqa ngikuthandaza awungiphenduli, ngiyacabanga uyoqala ngalaba abadla izambane likaMpondo ukuphendula emthandazweni yami. Mhlasimbe uma ngushayela ucingo sesiyokhuluma kusankulumo sampendulwane. Senginokuhamba njalo ngiyafesa ngiyafesa, bathi ilula indlela engingaphila ngayo ukuhamba ngiyidayisa, kepha ngingowesifazane ohloniphekile nje. Bengingayenza kanjani le ndaba? Nkosi, thethelela abantwana bakho ngokuba encwadini yakhe engcwele uthembisile wathi asithethelele abasonayo, nakithi uyosithethelela. Konke lokho obungithembise khona sekuphelele. Uthe umthwalo wami uzongithwalisa, konke lokho sekushabalalile. Mdali sewushoniphi? Mhlasimbe uma ngikufonela ilapho yongiphendula khona, nangu nalomlungu omhlophe uthi angiphuthume, seyalicima lolu cingo. Mdali bengisacela ungiphendule kusankulumo kusaphendulwayo. Uthethelele zonke izizwe ngokuba bayitshela ukuthi bofeza inkanuko ngenhlupheko yethu. Ngabe leli kati elilele lizovuka nini? Ngipha amandla mhlasimbe kusengakhaya. Imbongi yomlayezo enzalo.